Bazalwane, ngaphandle kokuchitha isikhathi sokuthi bangishithi sokuba umbhabhadiso. Yini umbhabhadiso bazalwane? Sizoqala sidefine la ukuthi yini umbhabhadiso. Yebo. So uma ufunda ngokwe-English it's baptism bazalwane angisho. Lesi isiGreek singoba eBhayibheli i-New Testament ebhalwe ngesiGreek. Ngesikhathi lesa i-international language bayisebenzisa bekuyisiGreek. So ngoba babhala ngesiGreek then bahamba balumusha kwamanye ama-languages noma ezinye izilimi angisho bazalwane. Ilimi lokuqala lika-George King James Version kuthiwa i-baptism because bangafuni ukulahleke incazelo yala. Amen bazalwane. Then i-baptism ngeke ngesizulu bathi ubhabhadiso wayibhala kanje ngoba elinye isizulu lesa 1959 ithi ubhapha unophala mara wafunda i-version ya 2020 ithi ubhabhadiso ngoba masibiza sithini umbhabhadiso bazalwane. Kodwa ke asibheke ukuthi ngesiGreek kusho ukuthini ukuthi ubhabhadiso lamagama ngoba igama eli-1 bazalwane. So i-meaning yakhona ithi deep into water bazalwane. Asho bazalwane bathe mina ngisafundisa uma eselusho kanje wathi ngisafundisa la ngathi ngifundisa. Amen. Ngicela ngithenga ibhodi ngizowafundisa amen abazalwane. Hallelujah. Amen. Deep into water or immerse. Angisho bazalwane. So lokusho ukuthi ngesizulu ukucwilisa emanzini. Amen bazalwane. Amen. Why ngithi ibhodi ngoba ngiyafunda kahle noma mawabukile angisho bazalwane ngifunda kahle ngamanzi angisho bazalwane. Amen. So which means nasikhuluma ngombhabhadiso sikhuluma ukuthi umuntu kumele njani acwiliswe emanzini. So lezi ezinye ke bazalwane zokuthelana ngamanzi noma nokufafazana ngamanzi akusiwona umbhabhadiso ngokwethu benkosi. Amen. Kodwa umbhabhadiso yini ucwilisa emanzini. Amen bazalwane. Umzalwane osivulela ke uMateyu chapter 28 sizobheka ukuthi kubaluleke ngani ukubhabhadiswa. Osheshayo uzazifundela bazalwane. Mateyu 28 verse 19. Mateyu 28 verse 19 ufundela kanje. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Bese uphinde ufunde uMark 16 verse 15. 15 and 16. Incwadi kaMark 15 verse 16 no-15 ufundela kanjena. Okholwayo abhaphathiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho okudaliweyo. Okholwayo abhaphathiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Amen. So kungani ukubhaphathizwa bazalwane kubalulekile ngoba number 1 kungumyalo wenkosi uJesu. Mateyu 28 uthi hambani nishumayele ivangeli ebantwini bonke. Okholwayo nenze njani nimbhaphathize. So ingakho ukubhaphathizwa kubalulekile na umuntu. Amen bazalwane. Ngoba number 1 kungumyalo wani wenkosi. Akusinto nje ukuthi abantu baziqale kodwa umyalo wenkosi. Number 2 lithi okholwayo angisho kuze abhaphathise umuntu okholwayo ukuthi number 2 kuyisinqumo umuntu asithathayo ukubhaphathizwa. Isinqumo umuntu ekumele asithathe bazalwane. Ngoba lesi sinqumo lesi yisenzo esigcizelela isivumo sakhe. Sonke bazalwane. Ukuthi ukubhaphathizwa yisenzo esigcizelela lento okholwayo nalento oyivumayo. So ingakho kubalekile because number 1 kumyalo, number 2 isenzo sokugcizelela ukukholwa kwakho. Amen. Uthi ngempela uyazinikela kuyo inkosi nokuthi uyayivuma inkosi enhlizweni yakho nangomlomo wakho ngoba isho incwadi yamaRoma ngisho bazalwane. Uzokholwa enhlizweni bese avume ngani ngomlomo. Uyakholwa ukuthi ngenhliziyo uyakholwa bese avume lokukholwayo ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi wafa wavuka. Bese ke sekumele lokho akuvumayo lokukholwayo kumele ku-certify noma kushawe isibhivizo ngani ngokubhabhadiswa. Amen bangcwele. Amen. Ayizoshesha kancane bazalwane ngenxa yesikhathi. Number 3 kusho ukuthini ke ubhabhadiswa noma kumeleni ubhabhadiswa. John chapter 3 verse 3 and 7. Incwadi kaJohane chapter 3 verse 7 3 to 7 I mean.
uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngobusha, angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Verse 4, uNikodimo wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Verse 5, waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, angeke ngene embusweni kaNkulunkulu. Verse 6, lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Verse 7, ungamangali ngokuba ngithe kuwe, nimele ukuzalwa ngobusha. Amen. Amen. So uJohane uJesu uveza ini bazalwane ukuthi ubhabhadiso kusho ini? Uzalwa kabusha. UJohn chapter 3 lela aqeda ukufunda bakuDimas. uJesu uveza ukuthi ubhabhadiswa yini because ukhuluma indaba yokuzalwa ngamanzi nangomoya ngisho bazalwane. Ukhuluma ukuthi namba yokuqala ukhuluma ngayo ubhabhadiso kusho ukuthi uzalwa kabusha. Number 2 Romans chapter 6 verse 3 to 4. Incwadi yokubaseRoma 6 sizofunda kuverse 3 ukuya ku4. Ifunde ngale ndlela lena. Ngakho-ke sembelwe naye ngokubhabhatiswa kukho ukufa ngokuba njengalokho uKristu wavusa kwabafileyo ngenkazimulo kayise, kanjalo nathi sihamba ekuphileni obusha. Verse 5, ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufana naye, siyakuba njalo ngokuvuka kwakhe. Verse 6, sazi lokho ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Amen. UPawuli yena akafundisa abazalwane ukuthi umbhabhadiso yini uthi soke sabhabhadiselwa kuKristu Jesu ngisho. Lokho kukhombani bazalwane ukufa nokuvuka. Ngoba uthi sembelwa ngakho ubhabhadiso. Uma umuntu ebhabhadiswa laba ubhabhadiso kwenza njani uqinise emanzini ngisho bazalwane. So uma umuntu engena eqine emanzini usho ukuthi uyafa bese makaphuma emanzini usho ukuthi uyavuka. Sesokuzalwa kabusha. Ngoba ukufa lokudala kuvuka okusha. So ukufa nokuvuka bese kuba ukuzalwa kabusha. Amen. Amen. Sonke bazalwane. Amen. Let's pray phuzu First Peter chapter 3 verse 20. Wow. Incwadi yokuqala kaPetru sakhiwe sesithathu verse 21. Uthi enasindiswa ngawo manje nanye ngokomfanekiso okungukuthi ngombhabhadiso kungesikho ukususa insila yenyama, kepha ukucela uNkulunkulu unembeza omuhle ngokuvuka kukaJesu Kristu. uPetru bazalwane uma efundiswa bofunda incwadi uma umbhabhadiso mara uqala ngale kuNoah ukuthi laba kaNoah babhabhadiswa ngozamqondo. So uthi nani kanjalo nisindiswa ngalokho. Ngoba kini ukubhabhadiswa akusukuthi nje ungene emanzini ugeze nje insila yomzimba, kodwa ukucela unembeza omuhle kuNkulunkulu. Angisho isinqumo, angisho yebo bese sokuthi wena uyayinikela uzalwa kabusha. So magaba ucela unembeza ukuthi uNkulunkulu njengobuhle kwaDavide ekhuluma kuMakubo 51 athi uNkulunkulu udala kimi inhliziyo ehlanzekile uvuse umoya oqinileyo. So usho ukuthi nomagama ukaPetru uma uzothatha isinqumo sobhabhadiso usuke wena ucela uNkulunkulu unembeza omuhle ukuthi uNkulunkulu akuzale noma kuwe ngaphakathi adale inhliziyo entsha adale umoya omusha. Amen. Amen. Yebo bazalwane. Sisele sonke bazalwane. Amen. Umbuzo wesi 4 ubhabhadiswa kanjani? Alo samba sonke bazalwane. Kuzo yini umbhabhadiso? Sisemanzini akisho bazalwane. Sithe kusho ukuthini ubhabhadiso? Noma kwazi ngithi kubaluleke ngani? Uzalwa kabusha. Alright, kubaluleke ngoba manje ukuthi uzalwe kabusha ngisho bazalwane. Bese kumeleni ke ukubhabhadiswa? Sahamba kahle bazalwane. Amen. Sahamba kahle. Amen. Umbuzo wesifo kwaza ukuthi ke kubhabhadiswa kanjani bazalwane. Matthew 28 siyabuyela futhi. Matthew 28. Ukuthi kubhabhadiswa kanjani? Ngisho ziningi indlela zokubhabhadisa bazalwane. Njengoba ngishilo khona abathelana ngamanzi. Khona
abanye nje bayenza okunye bazalwane. Nabazi nana ngisho bazalwane. Abantu bazi. Kathi nje ubuya khona. Ngiyabona vele ngibuya khona. Hallelujah. Nceku ubhabhatiswa kanjani ngisho? Yeah. Matthew 28 verse 19. Verse 19 kaMateyu 28 ufundeka kanje. Hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhabhathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Ongcwele. Number 1 2 babhabhatiswe kuphi? Egameni likaYise ne. Hayi emagameni. Egameni Oh, ya hayi emagameni. Igama lika likaYise nelendodana nelikaMoya Ongcwele. Oh yeah. Oyingcwele. Yebo. Kuna ngisho ukuthi niqaphele ukubhabhatiswa kanjani. Babhabhatiswa egameni hayi emagameni. Kodwa yinye igama. Awekho mathathu. Yinye. Amen bazalwane. Bawani ubhabhatiswa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya. Sibone ke abafundi ke abapostoli la uJesu abathumile ukuthi bahambe bayobhabhadisa abantu ukuthi bona ba-understande kanjani egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Ongcwele ngoba thina sine-understanding engafani. Angisho sikhula abanye bathi emagameni amathathu bese bakenze njalo bacuse kathathu ngisho egameni likaYise elendodana elikaMoya Ongcwele. Kodwa iBhayibheli lishongo lithe egameni hayi emagameni. Amen. So sibone legama likaYise lendodana umuntu liliphe igama. Amen. Izenzo. Okay. Izenzo chapter 2 verse 38. Okay. Incwadi yezenzo chapter 2 bazalwane sizofunda lapha ku-38. Lithi lenkosi uPetro wayesethi uphendukani. Yilowo naloyo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Nali igama likaYise lendodana. Igama likaYise lendodana Ongcwele ubani? uJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Amen. So uma abafundi bona ngobe banayo uJesu abangisho bayalini ukuthi ambani ubhabhadisa egameni likaYise lendodana nelikaMoya. Kodwa bona mase bafika ababhabhadisa ke mase bayenza lo myalo. Babhabhadisa kuphi? Egameni likaJesu Kristu. Okusho ukuthi bona ngoku-understand kwabo yinye igama yileli. Leli gama likaYise ngoba liphuma kuye uYise athi lo uyobabani uJesu. Amen. Nomoya Ongcwele nakafakaza ukuthi lo mntwana niphiwe igama lakhe uzobani? So ingakho kuba igama lakhe kuba legama liphuma kuYise liphuma lendodana liphuma nakuye. Nomoya Ongcwele usebenza ngalo leli gama asebenze leli igama. Amen bazalwane. Amen. Bese ke siyathola ukuthi okay kubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu angisho. Yeah. Umbuzo sokuthi kanjani bazalwane. Ngicela ungivulele uJohn 3 verse 22. Incwadi kaJohane chapter 3 sizobheka ku verse 22. Yes, 22 and 23. Ifundeka kanjena bazalwane. Okay. Ngasemuva kwalokho uJesu weza kubafundi bakhe ezweni laseJudiya. Wahlala khona nabo wabhabhathisa. Naye uJohane wabhabhathisa enoni eduze neSalimo ngokuba amanzi ayemaningi lapho. Beza babhabhathisa. Amen. Kuthiwa uJesu noJohane babhabhadisa bazalwane. Siyobhabhadisa ukuculisa ngisho emanzini. So kanjani vele kudingeka amanzi kodwa iBhayibheli lithi amanzi kanjani? Amanzi ayemaningi lapho. Kufuneka amanzi amaningi kunazo babhabhadisa. Kufuneka komisho bazalwane. Kufuneka amanzi amaningi kunazo babhabhadisa. Amen. Ngoba phela acule wonke akacule phela ekomishini. Amen. Asho kumfafaza sokumculisa. Uthumoni sibungcwenza lakutshela ngamanzi. Amen. So, ubabhatiswa kanjani?
kanjani bazalwane egameni likayise emzalwane umoya engcwele elinguJesu Kristu angisho. Number 2 kumele kube namanzi. Amanzi amaningi. Kuthiwa amanzi amaningi. Amaningi. Uma uyabuza i-swimming pool na. IBhayibheli lathi amanzi amaningi. Sokuzocwila. Amen. Sokuzocwila. Ngoba sithe kumele ukubhabhadisa abazalwane. Ukufa nokuvuka lokuzalwa kabusha. Emanzini. Amen. Amaningi. Amen. Hayi igama elithi pool bazalwane ingadideki, igama elithi ichibi ngesizulu. Ichibi. Ingakho iBhayibheli lithi khona ichibi laseBhethesda bathi baya abantu bafike bangene kulo bese bayaphila. Ichibi bese ke ngozothi swimming pool lenzo kuyichibi lokubhukuda. Angisho bazalwane isizulu angisho leso bazalwane. Hayi singasifunda isizulu esikoleni bazalwane. Bangisiza nabani esikoleni. Sisela ukuthi kubhabhadiswa kanjani egameni likayise indodana yomoya engcwele linguJesu Kristu nokuthi amanzi amaningi bazalwane angisho. Ezinye incwadi ke ngenxa yesikhathi khona indoda la Izenzo chapter 8 verse 35 to 38 ewumthena wase-Ethiopia. Izenzo chapter 8 verse 35 to 36. Ifundeka kanje bazalwane. uFilipi wavula umlomo wakhe eqala kulo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Wathi besahamba endleleni bafika emanzini. Umthenwa wathi bheka nanka amanzi. Kwalaphi ukuba ngibhaphathiswe na? uFilipi wathi kuye uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Amen bazalwane. Story siyasazi umthenwa noFilipi bayahamba uFilipi yamshumayeza ivangeli. So lo uthi nanka amanzi. Walani ukuthi ngibhaphathiswe ngoba nawo amanzi. Uthi uFilipi ayikho inkinga mawuza kanjani? Awukholwa. Wathi ngiyakholwa. Bese behle emqolweni baya kuphi? Emanzini. Bafike bacwilisana emanzini. Amen bazalwane. Yeah. Angeke just angeke ngixoxe ngesinye story ngoba ngithengisho ngiyabazi vele la babhalisa ngidle ngoba khona indoda eke yangibamba yathi yona ibandla labapostoli. So ngase nangimbuza ngale verse ukuthi okay abapostoli ke sibabona bacwilisa abantu emanzini nina nenzani nina ngoba nina nimbhabhadisa umuntu ayimcwilise manje bathi ubhabhadisa kubalekanga. So uconfirm ngona 16 years uya confirm uma phambi kwebandla uconfirm ngazi confirmation nazi bazalwane abantu bamhlaba yazi confirmation yokuvuma izolo. Oh mona 16 years ukuya phezulu. Bese ubhabhadisa uma umncane una 1 year. Manje inkinga ukuthi lana sithe ukubhabhadisa ukuthatha isinqumo manje uma umncane awuthatha kanjani isinqumo. Amen bazalwane. So besiphendula lokho bazalwane ukuthi ubhabhadiswa kanjani egameni likayise indodana yomoya engcwele okusho ukuthi uJesu Kristu bazalwane. Amanzi kufuneka futhi amanzi amaningi okusho ukuthi umuntu nakacwiliswa bazalwane ucwiliswa kangaki? Umama uthi kathathu lapha. Umama uthi kathathu. Why mama uthi kathathu? Angisamagama mathathu. Alright. Okay, athi sibone ukuthi iBhayibheli lithi amagama amathathu igama. Egameni. Mama siphinda bazalwane. Siphinde sibone. Siphinde sibe. Eh Matthew 28 verse 19. Uthi ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Libabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele. Kodwa igama. Liyi-one. Kodwa likayise Elilodwa. angisho mama bheka le gama lelithi Jesu livele ngoyise. Uyise wathi le ndodana uJesu. Ngabo igama likayise because igama indodana iphiwe uyise. Angisho na umntwana uma ukhona ukuthiwa leli gama likamama leli gama likababa. Angisho yamupha umntwana uthi hayi mina ngimupha leli umntwana. Bese baba bathi ngimupha leli. Angisho. Kodwa la uyise uthe igama lendodana ubani? Ingilosi nayifika yathi Maria uzozala umntwana igama lakhe ubani?
So linye igama yini uJesu Kristu. Awekho mathathu. Okay, mangakubuza ukuthi mathathu, mhlawumbe mawucabanga wena. Ubani igama likayise? Ubani igama likamoya oyingcwele? Ubani igama likamoya oyingcwele? Ubani igama lendodana? Legama elithi Jesu, legama elithi Jesu athi lithini manje? Yazi igama elithi Jesu lichazani bazalwane? Insindiso kaJehova. Yeshua, insindiso kaJehova. Yini sasho yena lo Jehova? Ngoba liphuma kuye insindiso kaJehova. Legama elithi Jesu. So igama linye uJesu Kristu, awekho mathathu. So inakho umuntu uthulisa kahle. Ngoba phela angisho sithe kusho ukuthini ukubhabhadiswa? Yebo, kusho ukumeleni ke bona ukubhabhadiswa. Ukufa nokufanele. Manje mawuthulisa kathathu uyafa. Yeah. Hayi ngiyavuma ngoba sesifundela angisho silungisa lokho bazalwane. Silungisa lokho umphathi uzogcizelela nangiqeda, umphathi uzogcizelela nangiqeda. Uzogcizelela ukuthi vele ihamba kanjani kodwa kumele agcizelela ngisho bazalwane ukuthi hayi lento engiyifundisayo yiyo noma akusiyo. Ngoba inkosi kumele agcizelela. Ngoba thina sababaziswe emagameni amathile. Kuyafana nokuthi thina sisibabaziswe. Kahle singabo mafavu. Okay, manje bazathi sizophendula ukuthi ngoba ngoba enkinto ngisho sithi sisho sizoya ukuthi ubhabhatiswa obani yabona ya bese siya lapho bese sizokwazi ukuthola mhlawumbe impendulo yabona ukuthi wena njengoba ubhabhatiswa kathathu ungayimitha yini criteria labantu ababhabhatiswayo yabona. So asibhekeni bazali ubhabhatiswa obani siya lapho umbuzo wokugcina mhlawumbe uzosinikeza lo mbheki ukuthi ubhabhatiswa obani. Mark 16 verse 15. Incwadi kaMark 16 verse 16. Yeah. Lithi zonkosi okholwayo abhabhathizwe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Umuntu obhabhatisiwe umuntu obhabhatiswayo umuntu onjani bazalwane? Okholwayo. Iqala ku 15. Wayesethi kubo hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhabhathizwe. Mina siqale kanjena ke bazalwane sizo understand kahle. Yabona? Siqale kanje. Sizobona ukuthi ubani ababhabhatiswayo. Number 1 lithi hambani ishumayela ngisho bazalwane. So kuneshumayela la kumele yenzeke. Kuneshumayela kumele yenzeke. Bese uma kushunyayeliwe bese umuntu wenza njani? Uyakholwa. Funda izenzo ne 2:38. Okholwayo. Incwadi yezenzo lapha ku chapter 2 verse 38 uthi wayesethi uPetru 37. okay sebekuzwa bahlabela enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenza njani na. 38 uPetru wathi phendukani yilo naloyo abhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Amen bazalwane. So ihamba kanjena ke indaba bazalwane ukuthi kubhabhatiswa obani. Number 1 lo muntu lo kumele aqale uyezwe ivangeli. Al understand ivangeli. Emhlaba enhlizweni. Alcohol ivangeli. Ulikholwa ukuthi ulamukela. Yabona akhona le nkosi eshunyezwe ngayo. Bese uthatha isinqumo sokuphendukela enkosini. Uye ke umuntu obhabhatiswayo la. Uma uye washunyayeza ivangeli, walikholwa ivangeli,
wase uthatha isinqumo sokuthi hayi manje ngicela ukuthi hayi ngiphendukele kuye uNkulunkulu. Bese-ke sokubhabhadi sokugcizelela isinqumo sakho leso kuphenduka. Uthi ngiyakubulala okudala, ngiyayinikela kuNkulunkulu ngibe umfundi omusha, ngibe isigaba esisha kuye. So uma azange washunyayezwa, uma ungalazi ivangeli, azange washunyayezwa, ngeke uzofinyelela ekubhabhadisweni. Because meqala ushunyayezwe ivangeli, uliqonde ivangeli. Because manje masingabuza ukuthi lini ivangeli. Bona mhlawumbe ungangitshela baza ukuthi lini ivangeli. Yabona bazalwane kustakile, ngathi kuyastaka nje lini ivangeli. Kanti nashunyayezwa bazalwane. Nashunyayezwa, bathini ngoba nishumayezwa? Uma vele bakanje nokuthi uyavuma nje ukuthi bathi-ke inkosi izohamba siye emanini. Bathi sivume ecala izono bese siyathetha. Savuma-ke futhi makungacamba umuntu wayevuma isizono kwakungamanje. Sayivuma sabe sesihamba saya emanzini. hayi uma uye washunyayezwa ivangeli, because ivangeli lingoJesu Kristu bazalwane. Ngisho lasho ukuthi uJesu uthena akavuka ekufeni, kunamagama ayo wakhuluma. Elinye lakhona igama ukuthi hambani nishumayele, batshele lezi ndaba ukuthi ngifile ngavuka. Ngiyinkosi nomsindisi, nginikwa amandla nemvunyeko. So manje yingakho nawufunda la bahlabe enhlizweni ngoba babashumayeza ngoJesu ukuthi ubani uJesu. Ubani uJesu? Futhi uyini uJesu? Bathi mabaqalise ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, bakholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Bathi uma ukholwa kumele wenze njani? Uphenduke ekuhambeni kwakho, uphendukele kuyo lenkosi. Ukuphenduka kwakho ukuthi wena futhi uzoyinikela ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. Uyabona? So uphenduka ukuthi manje futhi impilo yakho yonke iyohamba ngomthetho walenkosi. Amen bazalwane. So akukho siko lalithi mhlambe umuntu uma sekamdala kumele abhabhadiswe azofaka iduku noma umgaqo. Kodwa umuntu kumele enze njani bazalwane? Ashunyayezwe, akholwe bese aphenduke. Ngoba ukuphenduka kuthatha isinqumo. So uma wabhabhadiswa ngokuthi wena uthiwe sowumdala, yebo noma ngavumisa izono kodwa kwakungasesinqumo sithathile, kwakuyisiko elibekiwe kuwe forever. Uma wahamba ngokwesiko ukuthi hayi mona 16 years ukuya phezulu kumele ubhabhadise uzokwazi ukuthwala iduku umgaqo. Then awuzange uthathe isinqumo wena sokukholwa ivangeli. Wathatha isinqumo sebandla. Ufana nami baweze sisima wabhabhadisa bathi hayi uzokwazi ukufaka ukhakhi ibhabhadiswe, uzokwazi ukufaka ukhakhi. So ubhabhadise ufaka ukhakhi. Wabhabhadise ukukholwa inkosi. Amen. Impahla zamaphoyisa. Amen bazalwane. So bazalwane imibuzo yami noma impela isisulo sami siphendayo. Isikhathi besothi yabona sibele imibuzo yabo. Yeah, sikwazi ukucacisela. Nabona nje usicacisela lo igama lini. Awepho mathathu. Number 2, umuntu kumele aculiswe kanye. Avuke kanye. Siyabonga. Hayi kathathu kodwa akafi avuka akavuka. Yabona. Bese number 3, umuntu kumele enze njani bazana? Ashunyayezwe ivangeli, afundiswe ivangeli, aqonde ivangeli. Bese ke uyakholwa, makakholwa ivangeli because kwenze ukuthi ungakholwa ivangeli. Baningi abantu abafundiswa bangalikholwa ivangeli. Kodwa uzobona ngathi uzobona ngokuhamba kwendlela ukuthi lo akakholwa ivangeli, akaze ashunyayezwe. Yebo yena ubhabhadisiwe kodwa manje sekanenkinga akazi. Njengoba mawubuza ukuthi yini ivangeli owalamukela, ukholwa ini? Athi nami ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Namadimoni ayakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona bazalwane. Ujakobe usho njalo nje namadimoni ayakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kodwa amadimoni aphendukile. Cha, waphendukanga amadimoni. Amen bazalwane. Bese ke funeka ke uthathe isinqumo sokuphenduka ukuthi hayi manje impilo yami le ngicela ukuyishiya bese uNkulunkulu ngicela manje kube nguwe olawula impilo yami. Ungifundise ngibe isidalwa esisha kuwe. Galatians chapter 3 verse 26 lithi ngalokho nabhabhadiselwa kuye uKristu Jesu seningabantwana bakaNkulunkulu.
Abantwana bakaNkulunkulu kuphela yibo abantwana ababhapathiselwa kuKristu Jesu. Yibo abantwana bakaNkulunkulu kuphela bazalwane. So isifundo sami siphela la bazalwane ngenxa yesikhathi bezovulela imibuzo bese kodwa bezocela ukuthi umphathi agcizelele bazalwane. Kodwa onombuzo bazalwane ubambe njalo umbuzo wakhe angibhalele wona bese sikwazi ukuthi siwusole. Angisho bazalwane. Ngoba abanye nawo ngiyayivuma lapho ukuthi uthi amen amanzi amaningi amen yabona. Ngoba abanye laba sabomfula bazalwane akithi ingakho bangayibhaphathisi ngoba sabakini umfula. Kodwa into ebalekile kufuneka amanzi amaningi bazalwane. Into enezozumehluko ukuthi uyakholwa na. Amen. Yeah. Amen.